Ngiyabingelela wabukeli bomkhanya kude TV. uKing SMC lo, Mr Delicious bafowethu, uyena uShoti bafowethu, abanye bathi uTerrible. La ngifuna ngisebebaningi abantu, mhlawumbe ngizoqala nje ngisho lento. Sebaningi abantu engiye ngihlangane nabo bangibuza ukuthi ngeke ngihlala nabo nje la uma ngihamba nje noma kuthiwa ikuphi edrobheni kuphi nakuphi ngithi kuyese ngimiswa abantu akuthiwa hey ndoda kuhamba kahle, ngithi nawe kuhamba kahle, ngithi mina kwenze njani manje, futhi ngathi khona la ngikwazela khona, ngithi ungazela kuphi yabo, ethe mfowethu ku YouTube yabo, ngithi no hayi me yabo. So uthola ukuthi manje khona nje ngicabanga ukuthi engimbone nje einsukwini kwathi awufethu imibuzo yami engibuza yona laphana kuma comments on YouTube awungiyindaba ungangiphenduli yabo. Ngathi mina hayi ngizokuphendula, isuke iminingi imibuzo ebuzwayo manje masuke sesenza ke ama videos sisuke sesiphendula leyo naleyo uthothi eminye igcina ingaphendulekanga. Nangu nje omunye la ubuza le ndaba njengoba sazi bafethu izwe esiphila kulo, siphila manje ezweni la eSouth Africa, sihlala nabantu bakwamanye amazwe. Manje baningi siyazi nathi ukuthi baningi abantu abaqhamuka kwamanye amazwe, bakhona abala ngokusemthethweni, kube khona futhi abala ngokungekho emthethweni yabo. Baningi nje nabo bathi bazozama ngendlela bathi bazama ngayo. Alright, bayafika ke labo bantu la abasuka kwamanye amazwe, uthola ukuthi la bazofika futhi benze, uthola abanye bathe benze ngomsebenzi bazozama nabo bafike benze ubugebengu la. Abanye babo uthola mhlawumbe umuntu uboshelwe ukuthi wafika la ngokungekho emthethweni yabo. Abanye babo uthi ceba baboshelwe nje bona ubugebengu, mhlawumbe wenza irobbery, mhlawumbe udayisa ama drugs, mhlawumbe usebulela umuntu kanjani. Baningi baboshelwa izinto ezihlukahlukene, abantu engesibo abala eSouth Africa, abantu bakwamanye amazwe. Now uma befika ke lapha eToxini, eToxini ke kunomehluko wento eyenzakalayo. Ama foreigners ahlaliswa endlini yawodwa, uyabona, ahlaliswa endlini yawodwa. Angicanga ukuthi leyo nto bayenza just for ukugwema ukuhlukumezeka kwawo noma nokuhlukumezeka kwabantu bala. Uthola manje seki ngoba kuba khona ungaboni ngasolinye yabo, uthola ukuthi mhlawumbe phakathi kwabantu bala nawo ama foreigners yabo, lo basuke bebalekela leyo nto ukuthi kube khona iconflict. So abathathe ke babeke endlini zabo bodwa abantu aba foreigners. So kuba njalo ke eToxini, bahlala nje bodwa kanjalo. Indaba ke besiba sekuthenini ke manje mase kuthiwa leyo foreigner leyo noma lawo ma foreigners asegwetshiwe. Mase segwetshiwe ke eBhantini kayikho into enjalo, lizohlala nje nabantu iforeigner nawo hlala nabantu bala kanjani njani. Akona ke futhi amanye khona lapha eToxini khona ama foreigners nawo niyazi bafethu, uthola ukuthi isiZulu no izwe sengikhuluma nje ngesiZulu, isiZulu asesikhuluma kanje njengoba nathi sisikhuluma yabo, noma isiXhosa noma isiSuthu noma ngabe kuthiwa yini noma kuthiwa yiluphi ulimi lwala eMzansi alikhuluma nje ngathi umuntu wala yabo. So akona kanjalo, uthola ukuthi ahlala nje nabantu khona lapha eToxini, amanye agcine sethatha yona inombolo yabo. So ukuphendula umbuzo kamfowethu obuzayo ukuthi uma kuthiwa wona shaya inombolo ke ayishaya ngaluphi ulimi, akhuluma ngaluphi ulimi. Ngifuna ukuthi ngiyivezeke le ukuthi alukho olunye ulimi ama foreigners angashaya ngayo inombolo la eSouth Africa ngaphandle kolimi olusetshenziswayo vele enombolweni yabo. Uma kuukuthi la bantu bayakwazi ukuthi babambe language, bafika la abantu bengawazi amalanguage izala, kodwa kuphela unyaka useyazi useyabhidi usuyamuzwa nokuthi uthini, nawe futhi useyakuzwa ukuthi uthini
yabo asebehlalile isikhathi esithe ukuthi xaxa sebekhuluma nje ngathi njengoba sikhuluma nje nawo ke lapha nejele kwenzeka kanjalo uthi manje ashaya inombolo ayishaya ngalo ulimi lolu abantu bala abayishaya ngayo inombolo mase kufika futhi ebhantini uyabona nanka futhi yabo ama-foreigners uthi ayishaya inombolo amanye uthi abayithathanga lawo kubona ukuthi yilawo akade ehlalela endlini yama-foreigners endlini zama-foreigners kuphela yabo kodwa laba abebuthothi bafike bahlala nezigebengu lapha eshaya inombolo uyuthole sebeyishaya na yabo kuya ngokuthi umuntu ke uthandile yini ukuyishaya yena yabo ngoba bakhona abantu ilento ngeke ngayikhuluma mhlambe phambilini ngathi mina inombolo uyayithatha mhlambe ngenxa yesimo ubuka isimo ngendlela esishube ngayo bese kuba khona abantu ke noma ngabe kuthiwa isimo sishube kanjani ame ngokuthi yena ngeke azayishaya inombolo khona abantu abanesibini ngaleyo ndlela athi noma ngabe kuthiwa kanjani ngeke ngize ngishaya inombolo akhona ke nama-foreigners akanjalo uthola ukuthi ayinikile nje umuntu uyinikile ukuthi mina ngeke ngize ngishaya inombolo and enye into engiyibona ngama-foreigners ejele hey uyabona ke lawa akuthola wayishaya inombolo awashaya umhlola yabona ngathi igebengu uthi wazela mhlambe kuyiwa enkantolo kanje yabona leyo nto etokisini lapha kusase midam waiting trial uthi kube inkantolo kanje la ngempela sukuyisebenza khona inombolo kugitshelwa hola la gitshelwa enqanani yabo uthi kuyabona kathi foreigner sebefuna ukuthatha izinto zalo wara utholi mhlawumbe ahamba mabili kanti avela into eyisimanga yabo ayalwa ke ngempela yabo uthi futhi agcina ngayithathanga ke inombolo uyabona lonto leyo ayangena noma uthiwe seyagwetshwa asefike ebhatini awazange azayithatha inombolo ama yafika ayithathile asaba manje yabo nomunye wakho wagibela nje amatekolofu yabo ngokuthi hayi mfethu hayi mina yabo engihlule labafana abala yabo vele uthi iforeigner vele elinobugebengu kwalona nje emqondweni walo yabo isigebengu vele la asuka le lizokwenza ubugebengu vele liyabona uyigebengu la kunento kanje esetshenziswayo yabo inombolo kanje nalo ke bese lifuna ukungena kuyona mase lingenile alivele ishaye ngempela futhi akhona nje engwazi ekade sinawo ngaphakathi ejele yabo ayishaya ngempela inombolo amanye sihlale nawo endlini saze sahlala nawo noma sesisebhantshini amanyawo ayishaya ngempela inombolo amanye uthothi elinye mhlawumbe uthothi seliyigunya yabo lonto le lifike mhlawumbe nasejelela phakama kanjani yabo so izinto ke lezo ezenzakalayo inombolo nje wona ayishaya ngolimi esuke vele ishawa ngalo not ukuthi mhlawumbe yashintsha ngoba nakho iforeigner sesefuna ukushintsha ilanguage cha ilanguage yenombolo nje njengoba uzwa kuthiwa ama-26 asabela isitaliyani amandiya misisindi sengisho njengoba ngithi amandiya ngisho ama-28 kuthiwa ama-28 amisisindi ama-26 asabela isitaliyani injalo ngeke ukuthi ngoba nakho sengena iforeigner bese siyashintsha isitaliyani sibe enye into ngeke ukuthi manje ngoba sekufika iforeigner 28 sekuzoshintsha manje isindiya sibe enye into cha nalo nje izofika lindiyaze lapha uyabo so into kanjalo nje izinto ezenzekalayo lezo sibonile zenzeka kuba into nje kanjalo ngoba into ebengeke ngiyiqaphele futhi kakhulu ukuthi uyabona uyuthola ukuthi yabona labantu bokufika ama-foreigners uthi lifike la mhlawumbe lasebenza abantu bayakwazi ukubeka imali ngoba basuke bazi ukuthi phela abekho ezweni labo la ngesikhathi bebeka imali kanjalo vele mefika lapha nezigebengwini yabo isuke zinakho lokuthi unemali lo muntu uthi izinto zakhe izosheshe nje yabo bazofuna ukusheshe bamqashe yabo lonto lo ngaqasheki bamthathe bamsondeze eduze ukuze bezokwazi phela ukuthi kudleke le mali yabo lonto le so izinto ke nje lezi ezenzakalayo ejele bafowethu yingakho ngithi angiyigcizelele ukuthi akwazi ukuthi ngoba nakho sekungena iforeign enombolweni sizoshintsha manje ulimi lwenombolo ukuthi lingene 26 lizofika lisabela isitaliyane lapho uma uthi lingene 28 lizofika lindiyaze nalo yabo so kuba into njengaleyo alukho nje ushintsho
ngoba kufana nawo manje even amalokuzana amanje noma kuthiwa India noma kuthiwa umlungu uzofika asabela Italian lapha noma uzoba i26 uma uthi uyi28 uzofika andiyazi lapha bakona nje ngibabonile abantu abakanjani even amandiya nabelungu ayishaya inombolo namakhaladi ayishaya inombolo so nje alushintshi ulimi lwenombolo ngingazi ke bafethe emajele ako Cape Town nani ngoba angikaze ngiye kona ukuthi eCape Town njengoba kugcwele amakhaladi kangaka nje ubona abasebenza baba bayikhuluma kanjani inombolo angazi yabo ke ngize ngiqhamba mama but la eThekwini noma eGoli noma kuphi nakuphi la kunabantu nje khona abamnyama inombolo nje ama 26 ayohleze sabela Italian ama 28 ayohleze ndiyazi abafowethu injalo nje umkhanya kude TV.